Sanibonani, nikhuluma noMakhisi Mkhize. Uma ungaka-subscribe kwi-channel yami ngicela usubscribe. La ngiphethe unkunzana. Kujwayele ukumila-ke kakhulu emagcekeni abantu. Unkunzana ilo nameva. Ameva lawa ahlabayo. Unkunzana-ke u-strong kakhulu. Uyangena ey'ntelezini zokuchela noma umuntu wesilisa eyovakashela umama wakwakhe. Meyovakashela umama wakwakhe uyawumba-ke bese ekhipha iy'mpande zakhona ayibilise ayihlanganise nobisi. Meyihlanganisa nobisi bese eyaphuza inkota yenkomishi bese eyahamba avakashela umama wakwakhe. Uyobe uqanduke lapha yakhona. Mawuzoyichela ngayo uyayithatha uyihlanganise namanye amakhambi bese uyachela egcekeni eyisicupho. Iy'ntelezi iyangena futhi kwikhambi lomvusankunzi kumuntu wesilisa mawukuthi unenkinga yokuthi ashaye u-1 alale. Nanti-ke ikhambi elisizayo unkunzana. Lokhu kuyamila nje, ungakuthatha engazuthi ukhula, kodwa-ke kunomsebenzi okuwenzayo. Ameva unkunzana.